Right, salibonani mafans abomkhula. Siyalicela nisupport siye phambili ngomsebenzi wethu lo. Liyazi lapho esisuke khona, lapho esikhona. Siyacela nje ngeke ukuthenga into lezi ezestradeni ngoba ziyasibulala. Uthola ukuthi we spend more than 60,000 sensitivity, then at the end we get nothing. And esesenze kwaba simple ukuthi ma ungakhona ukuthi uthola ama DVD yethu usithole ku facebook.com Omkhula TV. Simple what? TV. Simple what? TV. Simple what? TV Omkhula TV. It's facebook.com Omkhula TV. Uyathola lapho uthola yonke into yethu. Please, ngicela supporteni siye phambili ngoba ama pirates asiwisa. Gcina sesingasakhiphi sometime thothi sijabisa umnyaka ngoba asisena mali ukuthi siqhubeke siye phambili. Ngiyacela lisupport siye phambili. Shit zabantu, shit zabantwana. Mawe ukuthi awusitholi lapho esijala ukuba khona isimple wena uya ku website yethu uzosithola lapho uyathola yonke into oyifunayo lapho kuleyo website esikutshela yona. Plus lama shows most every day siyathola le KFC and Orange. Siyaperforma phambi kwe KFC live ama live shows thengisa ama DVD khona lapho masingekho lapho uyasithola kukhona pre and sour. Ma ungasiboni na ungavuka uphomba ukuhamba yonke indawo ama phone number khona kuma DVD uyafona ukuthi malume Matarinja mfana kaDube lo mfana umzulu likuphi niyazithola lapho shit zabantu. Siyabonga.